Ngicela ukuthi ungitshele ukuthi khona manje ufuna mina or ichitha ufuna lo nomfazi muntu wakho? Ilele Ufuna lo ebhedeni muntu wakho? eneked belele Sami. Ebhedeni ngamthela ngamanzi abilayo. Uyabona ushisile umntwana. Ngamthela ngamanzi abilayo. Wayenzani yena? Wayenzani? Mari bangikapa la ekhanda mos, nali inceba la ekhanda kuphi? Sisi, noma mazala ukukapile. Kwenzakalani kulo Kunenceba la muzi? uzolibona. Ngithe akahamba ayongibophisa. Kunenceba la. Akahamba ayongibophisa. Ikhiphe mina, ngifuna ukuyibona. Ngifuna ukubona ukuthi umamazala Angeke ukukape nayo. ibonakala, ngithi wenza i-relax ngemali yomntwana wami. Vele. Wena gogo usile, wena gogo bovu usile, wena gogo uyamkhulumela lo mama lo. Owami. Khulumela. Umntanami, step son sami. Never. Nomsa. Never, yebo. Ushaya umama umama. Ilobola mina uzokhetha ukuthi ukhetha bani. Uzohlukana nomntana. Uzobona ukuthi ukhetha bani. Nihambe namakhanseli nani nani okudisa bona no manala kopana jwang batho ba baholo shebang menwana. Like umuchisitse sengithodlala bona. So otherwise if ngizokhona ukuthi ba make sure ukuthi bayahlala nani amakhansela abone, but if babona ukuthi lento ayikho nizokhona ukuthi nihlukane. Usabuza mama, wait. Mama, Usabuza ukuthi ikhathi Selukhalelani? Lekuye. Into ekhalelayo. Khathile. Nali vele ngiliphethe. Nali ngiliphethe. Kanti khathi la. Hawu, uzazibona ukuthi ufana nobani, angisebenzisi. Siyaphuza siyi-two and siphuza i-black label. Uphuze nobani i-black label? Nawe gogo bomvu ngiphuza naye. Mama. Hayi Nomsa nawe ukuthi mama. Mara mme o batho. Ah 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 ah. Heyi, khulumela. Isport sami. Ngicela wena. Ubani? Uzomthola. Dano, dano kababa. Uzomthola. Ngicela uvule emnyango. Ingathi awukhali manzi. Wena awukhali gazi, ukhala amanzi. Mama. Hello, hello. I am so super excited to be here. Excited about the new episode God to have today. And that's exactly all about Street Journal. For those who don't know me, I am Lady Blue. And for those already know me, thanks for always tuning in. Without forgetting, wasting much baholo, le subscribe, le bele make sure le share the videos tsa rona. Batho ba baholo ke le jweditse ka ya ko Instagram le ko TikTok, ke Lady Blue 080 #YesBaby motho o moholo. Le se ka lebala ho follow mo Facebook, ke Lady Blue Yes Baby. Jwale batho ba baholo ke le jweditse ka ya haeba le wena o ithola o na le mathata kapa o batla ho ngolla Lady Blue, o se ka lebala ho emailela ko streetjournal58@gmail.com. Jwale batho ba baholo tsatsing la kajeno ke ngolletswe ke mama mona. Se ka ha ke ngolletswe ke mama mona, ke ngolletswe ke mme Maletsatsi. Se ka ha ke ngolletswe ke mme Maletsatsi, o tlo introduce hore ke bo mang bana le ho hlobana le bona jwang. Monto motala kunjani? Le kae? Usaphila. Ya, ke shapo le nna motho o moholo, a se ke se mme Maletsatsi. Okay, ke kopa o jwetse di-viewers tsa Street Journal motho o moholo hore wena hantle-hantle wa o bitsitse Lady Blue today. O ke le ko bitsitse se ka ko bitsa ne. Ke na le problem ka ngwanaka. Ha ke na le problem ka ngwanaka, wa Ngwana hao ke nhlopha- o feng? Ke yo wa moshemane. Okay. Wa nhlopha, se ka a nhlopha so. O na le makoti, makoti o wa ntella. Se ka ntella makoti o, ha nhlomphe, ha mpone ka niks. O kile wa bona. So ha ke batle nna ntho eo. Ke kgathetse nna ke ngwano. O utlwa? Makoti wa nlwantsha, o nketsa kaofela dintho. Ke yona ntho e ke sa e batleng eo. Jwale he lebitso la my brother ke mang, hobane ke a utlwa mama a ntse a re ngwana o so, ke batla le di-viewers di tsebe hore ka lebitso wena o mang and girlfriend ya hao ke mang, Makoti. Sisi wa me ke nna, ke nna Thando. Okay, ka mo Thando. Makoti wa ka ke yena Nomsa. Ke Nomsa. Yena ngimfumfazi wami, ngiyamthanda, ngimlobolile ngezinkomo, ngihlala kithi naye. Ngiyamthanda uNomsa. So why lona le bua o khuluma isiZulu mara mama Sesotho, ngifuna uku-understand. Ngiyakhuluma isiZulu, ngiyazikhuluma naso isiSotho ne. Ke ba. Yeah. Rona hantle-ntle re maZulu. So ska re le maZulu so. A nhlompe. O kile wa bona Nomsa ntho a ntelang ka yona. Wa ntella Nomsa, nhlompe. Ha bohloko So abuti Thando ke ngwana hao a le one, ke batla ho Ke understand. ngwanaka, ke step son sa. Oh, that's why o bua Yeah. se so. Okay, ke step son Yes, sa hao. step son sa ka. So ha nhlomphe, ebile ha se ka sa nhlomphe, ke mo jweditse ka yena Nomsa. O utlwa? So motho o moholo, okay, ke a utlwa hore wena ebile re etsetsa le batho ba shebelletseng, not fela batho ba shebelletseng, but le nna le hore ke understand le hore Ausi Nomsa understand hore hantle-hantle wa hore bitsitse. Ausi Nomsa ke ntho tse feng tsa o etsang tsona tse o feelang hore se di o fihlile mo ene di ya o teng? Wa nhlokomeza. Se ke batla Se ka o nhlokomeza mention so. ntho tse di etsang. Wa nshapa le ho nshapa. Ha ke batle ho jwetsa maka, wa nshapa le ho nshapa. Ke eo. Ke eo. Wa Sisi nshapa le ho Nomsa, nshapa. wa o shaya umamazala wakho kanti? Ushaya kuphi, ngithi akezwa lo gogo lo. Akezwa lo gogo lo. Ngimshiye kuphi? Akezwe lokho kuyangithuka. Angithuki nokuthi mina ngize ngabantwana la emshadweni. Oh, so wena Angithuki wayengamkele njani kodwa ke ngize nabantwana. Kumele ngisapota abantwana bakhe mina. Kumele ngisapota Uthatha abantwana amehlo bakhe. abone kunjani. La ngeke Yabona bheka, la, bheka, wangigwaza la. bheka. Emampiling ho. Wangigwaza la lo gogo lo. Wangigwaza lo gogo lo. Ushapile mo lihlong. Makoti wa. Wangigwaza. Wangigwaza. Ukugwaza. Wabona la njani? Na, Bheka na. la ngamaciba. Wangigwaza wangigwaza Na, la lo gogo na. lo. Wangigwaza Ukhathele usengishaya. uye. Kanti okay batho ba holo kopa emeng hanyane. Akachuze ke uthando. Abantu bakachuze. Bakachuze ukuthi khetha bani. Hayi. Anginazi. Bakachuze. Mama Thando, tsatsa ungachuzi nike kuqala. nokukhona man. Hayi. Hayi. Yeah. Thando, Dala ngicela ukuthi ungitshele ukuthi Khona manje ufuna ngathi mina or ichitha ufuna lo muntu nomfazi wakho? ilele Ufuna lo ebhedeni muntu wakho? enaked belele Sami. ebhedeni ngamthela ngamanzi abilayo Uyabona ushisile umntwana. ngamthela ngamanzi abilayo. Wayenzani yena? Wayenzani gogo yena? Wena. Wayenzani yena? Wena ngabe Uthi ngamthola ngikushisile echitha. nawe, ngabe ngikushisile. Wait, Mshisa kunandaba gogo mdala. Mshisa gogo mdala. Kunandaba. Anginandaba. Uyangifuna kanti wangamthathi uma ufuna umntanakho. Angithi step daughter sakho leso. Maybe uyasifuna. Ngenaphi mina? Ungamhlukumezi owami umntwana, ungamhlukumezi. Gogo. Mama, kopa Mama, uwa. mama, Thando, kuthi mama. my sis kopa emanyana. Ngicela ukhuza My mama. sis, my sis. Ngicela ukubhebi. Ngicela Hey, ukuzwa. owami lo mntwana. Ngizochuza ukuthanda mina Owami lo mntwana. Sis. Ngizobona ukuthi ulala nobani. Ngicela ume hloko. Angithi ulala nami. Uzalwe ubani? Angithi ulala nami. Uthi ngicela uthulise Umuntu wami. Ulalo uzalwe ubani lo mntwana? Ngicela ushone lo Uzalwe mntwana. ubani? This year March. Hey, Ngicela ushone lo mntwana. Nale Lo ndoda le. owami lo. Umntwana wethu uqeda ukushona March. Ushisile. 9 months umntwana uqeda ukushona. Uqeda ukushona umntwana wethu. My sis. Wahlukumeza. Ngizokwenza. Wahlukumeza. Ngizokwenza. Wahlukumeza gogo. Ubani? Sis, wait. Azange ube khona empilweni yami gogo. Azange ube khona empilweni yami Wena gogo. uzokwenza. Zange uhlukumeze. Uzokwenza. Vele umntwana umbulela umntwana. Uzokwenza. Mana Bafuna ninga- ukulwela. Hey, sisi wami, Bulela umntwana. Owami lo mntwana. Bhekana Bulela. nalento le. Mntanami lo. Aneva ngowami lo. Mntanami lo. Aneva ngowami lo. Awume, Nomsa. Neva. Neva. Ngowami lo. Matsatsa. Mntwana ushonile. Ngendaba nomama lo. Ngimzalile. Athi ngisithako ngithwala Owami. amatwaleni. Hey, ya. Ngiphuza naye lo gogo. Yebo. Ngiphuza naye. Uma nginemali ye-350 uyayithatha imali yami ayiphuza lo gogo. Ah, suka. Athi singamtsheli. Ngikhathele uwe, Yazi man. mama wakho wenzani? Ngikhathele Uyayithatha uwe. imali yami ye-350 Ah, ayiphuza. ningali Hawu. phela, Never. ningali, kunamakamera, Never. Wena. manani. Uzokulimaza wena. Soze. Nomsa awume. Soze. Nomsa. Khathele lo gogo lo. Hayi, Wangigwaza la. Nanga amanxeba la. Wangigwaza la. Usazokugwaza. My sis, wait. Ngizokubophisa. Mama, wait. Ngizokubophisa. Mama, wait. Ngithi ngizokubophisa. Mina My uthe sis, ngixoxa wait. amaduku. Ngizokubophisa mina. My sis, wait. Ngizokubophisa. My sis, mama, I never get. Yamani mama wakho wenzani? Ngithi uyamani mama wakho wenzani? Ngithi. Wena uyamshiya. Myeke. Okay, wait. Uthanda mina ngithi. Mami, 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 Ithi mami, ngithule. Mntanami ngithi. Ithi ngukuyeke mntana. Mameleni. Wait, kopa re mameleng. Khathele Mama, mina. wait. My sis, o tjho Khathele wena o thole- Nomsa mina. Mama, ke kopetsa mosebetsi wa ka le ba senang ka se o thuse le lwana kaofela. Sis Nomsa. Ngicela ni- Akakhala ukhala igazi Mama, wena. no. Hey, Mama. khala amanzi wena. Mama, wait. Awume Matsatsa, awume. Hayi. Awu, awu. Awukhala igazi Ungakhali. wena. Ungakhali, sithandwa sami. Sis wami ngicela okay kopa le. Usebenziswe. Mami, wait, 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 wait. Kunamakhamera lana Wait. kuliwa. Uzovela e-TV ulwa. Whoa. Uzobona. Khona manje uzosilathela amakhamera. Amakhamera afunani la? Uba Wawusilathela amakhamera. ngikhathele uwe. Khathele. Okay, sis wami lalela ke. I'm sick and tired kuwe. My sis, Muthomul, I'm so sorry. Okay. Muthomul, please. Yeah, My sis. Ngizokufakela ipoison ekudleni wena. Ah, jwale ha o Ngizokufakela ipoison ekudleni wena. Mina ngiyokufakela eliphirim. Mama, batho wa mpitsa le wena o tlo mo fokanyetsa Askies. dipoison. Wa bona wa nna ke sa batle ho thusa Askies, dikeso. so- Ngifaka amaduku. Sorry, Ngenzeni? Ngifaka amapitikoti. Ngenzeni? Ngiyamhlonipha Awume mama. Nomsa, Nomsa. Hayi, Nomsa, yo, Angithi Batho ba baholo. umakoti. Ah, ah, ah. Umakoti. Nayingathi uyangithatha ngisethaveni. Sis, Makoti. wait. Sis, wait, wait. Oh. Okay, sis wami, ngicela Uyangibona uyavuruvaya kanjani? Jehova, batho ba Uyavuruvaya. o tholang. Uyavuruvaya lo. Ah, ah, ah. Unje, unje, Jo, Jehova. unje. Muthomul, Uyavuruvaya. Muthomul, Muthomul. Okay. A re ke thole. Kopa o thole, mama. Yeah. So, mama, o mentionile something like ya gore my brother ke a o bona ebile ntse o ikgwapa mo o ingwaya-ngwaya. Yes. O gore girlfriend ya hao ke yona mosadi wa hao o tjhisitse ka metsi ana o thola o robetse le mosadi. Eh, sisi wami ungithole ndilele nomnye So o umfazi. tjhisitse mosadi ene. Kopa le tholeng batho bao lena need to ngicela le Hayi, tholeng. ngicela So o tjhisitse mosadi o mong. Ungitshisile. Bebe deserve ukuthi ngimtshise vele. Nomunye ngimtshithele vele Ngithi kopa le tholeng. Ngithi wena the time angithela ngam ukuthele ngani? Ngithe be deserve ukuthi ngimtshise. Mama emapeng ukuthele ngamanzi. Yes. So motho o moholo wa understand ntho eo ke abuse. Yes, Ha o shapo o be le partner e cheatang fele bofebe le nna ke bo tolerate, o febezela ke bo tolerate, but as for wena o fitlhe ko pointong ya gore o nke metsi a belang o tshele motho wa ntate ke Oh, abuse. yo, ngwanaka, O abuse motho. bathong. You can't just say motho o cheated, you rather walk away. Sisi, Amanzi ngicela ukuthi wona wena no. ungafila njani u-admit u-pregnant lo mntana uceda ukulahleka ngi-pregnant ebhari, ngiya-admithwa ngendaba yentoni? I-high blood ne. Ma ngi-admithwa ngendaba ye-high blood, okay, ngiyabuya, ngiyacela ebhari ngizolanda izinto zami zokugeza nento zokugeza. Ngifika la, ngifika indoda yami ile nomfazi naked, balele ebhedini mindset. Okay, my Bekumele sister, ngithini mina? Ngicela ukutshela something. Uyabona, if mina bengikuleyo situation, angitshela ngami nami benyeke ngize ngijabule, benyeke ngize And ama-hormones o-pregnant. But yeah, uyabona, but benyeke ngize ngifike kule level yokuthi ngimthele ngamanzi because of obvious amanzi alimaza Nami umuntu, bengingathandi, nami Yazi bengingathandi. ngimoshela umntwana. Angasho. Bengingathandi ukuthi ngenze so. And my brother, yini ngathi lesilonda sisasebuhlungu, siyaluma. Eyi, siyaluma. Into Sisi wami, adisiwe, siyaluma, kodwa Namanje siyaluma. usahamba i-treatment umntanami. Into adisiwe. Usahamba i-treatment uye lo Awona, ndenza nomsa. uburongo. Nang. Ndiyavuma. Phuma kimi, gogo. So Emma, Phuma kimi, awusumama wakhe. Mama. Ngithe phuma kimi, awusumama Awume wakhe. nomsa. Yo. Ngithe phuma kimi, awusumama wakhe. Nomsa, angeke Awusumama wakhe. Wena uhluphile wena, inkinga U-step mother wena. Manje, Awusumama, uhlukumeza. u-step Ngithe ukuthi mother ufaka manje. amaduku. Every day Ngenzeni? ngibhekana nale nto. Ngangihlukumeza, gogo. Mami, umentionile, Ngalinga ngicela uhlukumeze. uthule, sisi. Umentionile Ngalinga part uhlukumeze ya mina. kopa uthule, my sis. Hawu. Umentionile part ya ausinomsa la wa ushapa lena wa moshapa. Washapa. Ke kopa bona leihlo lao, please. Kile, Kopa re thule. kile, kile. O shapile ka eng? Ke Ke ile, okay, ke a le bona. Ongishapa ka dimpama le ka di-face ke Eh, ha Yena o shapa. wangigwaza musi la. Nangu la. Yabona la. Ngicela ukubona. Wangigwaza la. La. Eh. Wangishapa. Kuphi? So mama, wena Wangigwazile, wamgwazelani wangigwaza la. makoti wakho kahle kahle? Wangigwaza. Hayi, bekebhizi nomntanami, angithi manje bekumele ngenze njani? Bekabhizi naye like kanjani? Hawu, ulusa umntanami lo, hlala ehlukumeza umntanami. So ebe wena muhlapa. Mari bangikapa la ekhanda mos, nali inceba la ekhanda. Kuphi? Sisi, noma mazala ukukapile. Kwenzakalani kulo Kunenceba la, muzi? uzolibona. Ngithe akahamba ayongibophisa. Kunenceba la. Sekahamba Ithi lento le. Eh, ikhiphe, mina ngifuna ukuyibona. Ngifuna ukubona ukuthi umama zala Ayeke ukukape ngani. ibonakala, ngithi wenza i-relax ngemali yomntanami. Vele, vele. Kumele ngenze ngani? Kumele ngenze ngani? Usile wena. Le kumele ngenze yini? Usile. Liphi le nceba la? Ikaye. Nali inceba yazi la. Liphi? Awulazi, akalazi nokulazi. Likhona mari. Ngisazokugqema, uzobona. Kanti likuphi leli? Wena ngizokugqema, ngingaqhemi. Lisemuva, ulibonile? Liphi? Kunelingceba la. Bamba la, uzozo. Hayi, akanalunxeba la. Bamba lapho, uzozo. Batho ba Sakushaye bang. kancane. Nali, nali. Bamba. Sakushaye kancane, sakushaye kancane. A ke tsebe le bona. Sakushaye kancane, liphi? Ubambe. Liphi? Ngicela uphume kum, uphume kimi. Ngicela uphume kimi. Ngicela uphume kum na. Phuma kum. Phuma kum. Lithi phuma kum. Hayi, phuma kum. Phuma kum. Nomsa, awume yo. Wangaphumi kum. Khuza umama wakho. Ngisazokugqema. Khuza umama wakho. Yo, Nomsa, Wangamkhuzi. awume, Mama. awume. Wangamkhuzi. Mama, uzomgqema Hawu. kanjani ungibizile? Kanti Wangamkhuzi. lana nizophila. Asikizo. Hayi. Uzobuild ipeace, awufuni ukumgqema. La, uyamba. Wangamkhuzi. Uyamba. Wangamkhuzi. Nomsa. Uyamba. Wangamkhuzi. Sis Nomsa, Ngithi wena. mkhuze. Nomsa, Mkhuze lo mama lo mdala. hayi, Nomsa. Akusimama wakho lo. Nomsa, Yeyi, hayi, ungazokhuluma, akusimama wakho lo. Step Ngithi akusimama wakho lona. Akusimama wakho lo. Mama phela. Iyangithatha ngiphuza utshwala. Yeyi, uzobona ukuthi ukhetha bani. Uhlukumeza umntana. Uzobona ukuthi ukhetha bani ke. Wena. Uzobona ukuthi ukhetha bani. Ukhetha umamakhe. Uzobona Uyazi ulala nobani wena. Ulala nobani wena. Ulala nobani wena. Ndakulobola ngoba Ubani ulala naye? ngoba ndikuthanda. Mfazi wakho ngubani? So ngeke ubethe umama. Mfazi Why wakho ubethe ngubani? umama? Hamba nomama wakho ke. Ngizakupanda. Baby, baby. Ngithi Baby, phumani. ngicela ungimamele. Phumelani. Yeyi, phumani. Phumani. Phumelani. Mama, Ngithi wena. phumani. Sisi, wait. Kanti ngiyembele. Sisi, wait. Ngicela Sisi, ningiphumele. lalela. Ngicela bangihambele. My sis, uloko umentiona umntana mawuloko ulwa. Uthi lo mama ubulale umntana. Umntana ushonile. Eh. Ngobani? NgoMarch, nge-9 zikaMarch. Nge-18 besingcwaba umntanami. Ngingcwaba bani? Ubani? Ngokuthi ngiyogeza umntwana Ungenaphi ngishada. wena? Ngiyamela bani? Mina Nogogo. ngingenaphi mina? Umntanami sePeter akekho manje. Ngiyamela. Usile wena. Azange zangi-support gogo, wayesesipotini Usile ephuza. wena. So mama waphuza lwena. Wayephuza ngelanga lomngcwabo So umntwana, kushuthi nina wayephuza. la kulo muzi nishisana Wayephuza. ngamanzi, nishayana maniphuzile. Eh. Shuthi lo tshwala Umntwana ongenasono. Umntwana ongenasono. Hayi, Wena gogo Nomsa, usile Nomsa. wena gogo bovu. Usile wena gogo. Waza. Uyamkhulumela lo mama lo. Owami. Uyamkhulumela. Umntanami, step son sami. Akamkhulumeli. Never. Nomsa. Never, yami Ushaya umama umama. Ilobola mina uzokhetha ukuthi ukhetha bani. Uzohlukana nomntana. Uzobona ukuthi ukhetha bani. Ngithi uzobona ukuthi ukhetha bani. Khetha wena. Uzobona. Khetha Iza wena. ngapha. Khetha wena. Awukhetha mina iza ngapha sithando sami. And yimi engikubizile sisi. Umyeni wami vele lo. Lo umyeni wami. Ungena. Umyeni wami lo. Mara uzohlukana. Umyeni wami lo. Umyeni wami. Iza baby. Umyeni wami lo. Lokho baby la. Ke kopa le Ukhona. thule. Batho ba baholo, whoa, Ukhona. whoa, my sis, whoa. Ukhona. My sis, whoa. Ukhona. Nomsa uthule. Ukhona. Hayi uthule. Ubiza ngakhamera ngabe yazi. Never. Ngithi ukhona. Ngizokuphinda. Ngithi ukhona. Mathe phandle. Mathe phandle. Mama, alikho. Ngithi mathe phandle. Ubani? Alikho Nomsa, ndlela. Mathe phandle. Wena ungifuna Nomsa. sara. Ngithi mathe phandle. Angaqedi ngawe. Asambe sephandle. Angaqedi ngawe. Ngithi masambe sephandle. Nomsa. Manje xa uthi kusaba next. Hayi ngalomntana. Yini ulala naye kanti? Uyamfuna? Ulala naye uyamfuna? Ungithatha ungisatshwaleni uyangidakisa ngilala ezipotini. Uyazi ukuthi uyamthatha wena. Niphuza nithi mamazala. Siphuza siyi-two. Sela naye. Usile wena. The 350 yami iyangivika lapha erumini. Wena le mali leyo uyidlayo mntanami. Le mali oyidlayo mntanami. Umntana ulokhu busy. Ngiyakuthenga ukudla mina la endlini. Kuphi? Ngiyakuthenga ukudla. Mina ngithengela umntana wami ukudla. Wena Wena ukhona usile udla imali yomntana amashonisa. Khona ikhadi lakho lamashonisa. Hayi uyanya. Apha khipha ikhadi lami. Nali ikhadi lami kuye. My sis, wait. Nali ikhadi lami kuye. Mama, Ngithe ikhadi. Mama, Nali uphuza ikhadi lami. namakati wakho. Hayi. Nali ikhadi lami akafuni nalo nali ikhadi lami. Ngithe khipha ikhadi lami. Okay, wait, mama, let's Ngithe khipha ikhadi lami nali ikhadi lami. Cela Hayi ikhadi hayi lami. ungangibambi Bani wena. ikhadi lami. Ungangibambi wena. Ngithi bani ikhadi lami. Ngithi bani ikhadi lami. Ngicela ukhulume nani ikhadi lami. Okay, ikhadi lakho Le yena. grant nali la abantwana Ifunani banami. la? Hey, Mina nini? wo. Imali. Ngilithathile ngoba udla imali Uthathile yomntwana. nefoni nathi ikhadi lami libhaliwe Nali. igama lami. Udla Nali imali amakhadi wami. yomntwana. Yabona ungithathela into zami. Lalelani ke. Yabona ngithatha into Batho zami. ba baholo, wait. Mama yabona. Nali Mama, khala. mama, ngicela uthule, mama, mama, ah, Ambo. ah. Mama, wait. Ngithathela into zami. Ambo. Mama, wait. Excuse my sis. Mama, wait. Mama, wait. Ambo. Askies ungakhala. Imali yomntwana wami wena. Askies, askies baby. My Cela ikhadi lami. Askies. Cela ikhadi lami. Bazokuphi ikhadi? Ngisabuza. Mama, wait. Mama, Ngisabuza ngicela- ukuthi ikhadi Usile ukhalelani? Likuye Into ikhadi lami ekhalelayo. ngithathile. Nali vele ngiliphethe. Nali ngiliphethe. Cela ikhadi lami. Hawu uzazibona ukuthi ufana nobani angikusebenzisi. Ngitshela ingathi awukhali manzi. Wena awukhali igazi ukhala amanzi. Mama, anetswayi. Mama, umphethe Mama, mama, mama. Wami Lo nkosikazi wami phela nami lo. Umama wami. Kanti lo mama ungibizeleni. Ngiyavuma umama wami. ngiyavuma. Mara ngeke Mama, ukhona uyabona unkosikazi wena wami. mmema. Hayi ungibizela uzongisolvela le. Uzongisolvela le nto. Nayi. Bengifuna uzongisolvela. La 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 la. Kuthi, kuthi, kuthi. La. Just says La. batho ba ntlo e La. La. And then ngizomlimaza. Ngizokuphinda futhi. Phinde. Ngizokuphinda. Mama, Ngithi mama. phinde. Mama, Gogo sile Mama. ngiphinde. Nomsa ungashaya Ngithi phinde umama. gogo. Gogo sile ngiphinde. Mama, hayi. Malitsatsi. Wena. Igama lokubiza ngaMalitsatsi. Ngithi Nomsa. Nomsa. Malitsatsi, Khathele u. Ngithi phinde. Angeke uzodla imali yomntanami wena. Man. Ngicela ikhadi lami labantwana bami. Mama. Asibantwana bala ekhaya labo. Ngicela Labantwana ulethe- laba asibantwana bala ekhaya. Usile lo. Ngicela ikhadi lami. Mama, le khathi Ngicela ikhadi lami. lithathelani? Ngicela Hayi ikhadi lami. ngilithathile. Akusela. Angithi ngiphuza naye. Mama esipotini. mnike, ngicela umnike mama, elikhadi ngoba mama, manje ngicela umnike, ngicela umnike. Mi thatha. So that Mi thatha. iphume enkulumeni. Bulala, wangazibulala. Wena usho ukuthi niyalwa lana ditaba tsa Usile lo. motho o moholo. Usile lo. Nguphe. Gogo. Gogo bamvu. Mi. Ngicela ifoni yami. Mama, wait. Mama, Ifoni kodwa yami wait, wait. Mama, mama, Hayi ifona ngeke. Ngicela Mama, wait. bhuti. Mama, wait. Uthi Mama. Hayi ithi ngimnike yonke into. Mama, yeah, ilethe no Uzomnika? ngifuna ngizokunika my sis ngicela ukuyibamba. Uyajabula ungasaphinde uyidle imali yomntanami. Ngizoyidla indoda yami le. Ingishadile le. Ngeke ngigqoke iziketi. Indoda yami ingishadile le. Ngithi indoda yami le ingishadile. Okay, mama, Le wait. myeni Mama wami. uyithatha kanjani ikhadi? Ngizokuphinda. Ngithi uzophumela phandle. Masiphumele phandle ngikubonise. Ngizokuphinda. Ngithi masiphumele phandle ngikubonise. My sis. Uzomkapa. Sis wami wait. Ngiyamsaba. Sis mama. Ungolezi kopa ulezi. Yeah, kungolezi. My sis. My sis. My sis. Woman, wang abuser. Askies. Wang abuser. Oh, wang abuser. O dula ntse a nshapa. Gogo. That's why ko kwaza. Matata awume ma. Wena bakudlisa amasephenti wena. Udla amasephenti wena. Ugeze iphenti waphuza amanzi akhona. Wawukhulumela. Hey, Wawukhulumela. ngimphuzisa iphenti. Umama. Phuza amanzi ephenti. Wawukhulumela. Ubani umfazi wakho? Ubani umfazi wakho? Okay, unkosikazi wami Ubani umfazi wakho? ngilobolile. Ngiyabuza, ubani Mara umfazi umamami lo, umamami lo. Ubani umfazi wakho? Ubethu umamami. Yanginandaba. Soze. Yanginandaba ubani umfazi wakho? Ngeke. Bani Ngeke. umfazi wakho? Angeke. Hawu. No mama, Ngeke funa umbamba. Abuti, abuti kopa le tlise ausi ke bua le na le one. Kopa wena le mama le sale ganyane. Yo re ka se kgone. Yo, batho ba baholo ke kopa o bua le my sis Makoti ka mo ntlo bane ba lwana a ke kgone ho utlwa story hantle. Ufuna ukumshaya. Sala eng? Mama, my sis. ukumshaya. My sis. Angazi kahle. My Ufuna sis. ukumshaya. Ngicela wenzise Yes, sis. ugada mama. Please. Lalela ke. Ukhulume ngomntana oshonile ngifuna uku-understand ukuthi kwenzakaleni ngomntana wakho. Mama. Umntana kaBhuti angithi. Ushone nini umntana o ukhulume wathi 9 ngoMarch. zikaMashi. Eh, 9 zikaMashi. Bekwenzakala ini makazoshona? Ngimthole kahle umntana ngoNovember, nge-30 zikaNovember. Umntwana waba right, wasuka seyi-premature. Ngicela simele ngapha. Eh. Bathi umntana asike ne-brain tumor. Bayom-operate. After operation umntana azange aphinde abe right. Washona umntana. But zange ngamkele kahle la ekhanda, la ekhaya. Sorry ngithe ekhanda, la ekhaya. Zange bangamkele kahle. Umama bekephuza la esipotini ngapha. So wena lento le iyenza ukuthi ube ne-anger because of as Like I think ngathi ngine-depression. Yeah, And une-depression. bekumfana, bekuprayer igama lakhe bekumfana. Bekubani igama lakhe? Bekuprayer. Eh. Yabona bekuprayer. So wena ufeel ukuthi ugogo azange aku-appreciate kahle? Azange ngamkeli gogo. Askies. Kodwa ke hayi ukuthi Azange ngamkeli ugogo wanditreat ngenye indlela. Mayiphuzile ugogo kumele kuze kube right nami ngiphuze naye. Ngithenge utshwala, mayethenga utshwala siphuza naye kuba right mara mangazelele mayibuya So wena nomamazala sithuka wakho niyaphuza nithi? Siyaphuza siyi-2 and siphuza i-black label. Uphuza noba ni black label. Nawe gogo bomvu. Ngiphuza naye. Maza wena. Mama, ayinomsa nawe ngothuka mama. Mara mme o bathong. Ah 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 ah. Nomsa Mama. awume. Mama. Nomsa. Bulela. Nomsa. Nomsa. Uvalele umamakho. Awume Nomsa. Uthatha umamakho ke. Nomsa. Uthatha umamakho. Hamba. Sis Nomsa, mama no. Hamba. Hayi. Umamakho ukhetha bani? Ngilanda unkosikazi. Ngithi ukhetha bani? Hamba. Hey, Uzongena bla. Tando, ngithi ukhetha bani? Uzongena bla Sicela sami kusuku ngikhetha kwakho. wena. Ani ngomfazi Uyazi ngithanda ngikuvulele wena. igate. Uyazi Ngizaku. Ngithanda wena. Ngithanda Ngithi wena. uvulele igate sami. Ngizaku. Ngithanda wena. Masambe siyohlala ekhaya. Umama. Hayi, ngeke Masiyohlala ekhaya. Kuleyo kipiti. Asifune hey uyohlala ekhaya. Kuzoba ngumyeni wami ekhaya. Baba le mele ngihlale Sami la. siyohlala ekhaya. Ngizohamba nje. Masiyohlala ekhaya. Ayokipita. Ikiti livuliwe. Mama. Siyohlala ekhaya. Mama lalelani nkosi. yami. Akuna kipiti. Siyohlala ekhaya. Mama, mama, wena ungingolele. Uyamfuna. Uyamfuna Mama, ne? mama wa itse ke Uyamfuna ne? because why I'm on Uyamfuna ne? Ngizokubamba. Hayi ningazi. Uyamfuna. Ayisiswami every day ke ngibheka nale nkinga le. Ngithi uyamfuna. My sis. Ngithi uyamfuna na? My sis. Ngithi uyamfuna na? Awume Nomsa. Mntanami. Nomsa. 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 Ngithi uyamfuna na? Owami. Wait. Ngiyakubuza ukuthi uyamfuna na? My sis wait. Gucci. Gucci. Uyamfuna? My sis. Sis. Ngithi uyamfuna na? Nasi spot sakho thatha. Uyamfuna? Letha. Letha namapasi wami nento zami zonke. Ubani? Letha. Motho mo no stop it. Ngicela ukuthi impahla zami manje zihambe. Kuphi? Khona la ekhaya. Hayi, Wait. drop next one. Motho mo. Ngithi impahla zami. Kunini bakuthengela Ngithengelwe nguwe le mpahla ngithi. Yeah. Manje kumele ngazitholi. Baby siyakuphi? Angeke. Siyakuphi? Siyohlala Sihlala kithi. Akukho la siyakhona. Hey, Akukho la uyahamba. Siyohlala kithi. Suka tata le. Siyohlala kithi. Gucci awususu my sis. Siyohlala kithi. Manje ngizongena njani mina la? Ngizongena kanjani mina la? Eh, ngibhalele. Kumele ngene njani la? Gucci kuba utlwise my Kanjani? sis. Ubhalele sweetheart. Kumele ngene. Yes. Usile lo. Hey. Ubhalela ama Makotise Ngiyangena. Motho mo. Mama. Makotise Mama, first of all ungoletse nongolla wa Eh, ungoletse, Emapele o itse o batla Makotise No, o bua le nna, tlohella makoti. O itse o batla peace. But the only thing e ke e bonang wena ha o create peace wa lwana. Kona ne ke utlwa le- Usile o. Kona ne ke utlwa le go tsamaya le O makoti abuse wa hao. ngwanaka. Khala ngiyekeleni. Ngithi ngiyekeni. Ngiyangena. Kukwami la. Try go calm mama down off cameras. Okay, Because se ga hona ke ntho e ke tlo e etsang, Wena guys. hamba. Ke tlile mona ke tlo thusa mama, but still tshwanetse ke nne ke kgalemele yena. Ke tlo itlwalela e le so, but my sis o hlokafalletse ke ngwana. I think ke tlo mo thusa ka hore a ye nthong tsa di-depression, a ye ho counselling and stuff. Ke kopa o e etsa off cameras. Ke a le rata batho ba baholo, and I'll see the next episode. Bana, ha hona ntho e ke tlo e thusang ha o le so. Yekeleni. Khulumani wami. Wani ngibamba? Ngizala amakhamera la. Ngwenzala amakhamera mina. Ngwasapha amakhamera mina. Ngifuna amasimba. Khathini ngamasimba. Angifuni. Batho ba baholo ya ka tema e felela ma ona ntho ke tlo e etsang. Angifuni. Batho ba control even le motho o ngolletseng wa lwana ha o kula bona hore ha ona motho o tlo mo Ngithi thusang. ngifuna umyeni wami. If o ngolletse and then ke re ke a o thusa, Ngifuna wena indoda self yami. o lwana, ke tlo o thusa Ngicela jwang ungiyekele, batho ba baholo? bhuti. Ke tlo o thusa Bhuti, jwang? ngicela ungiyekele. Because what one ke try ho bua le Ngiyeke, mama bhuti. no mo monyako. Ngiyeke. Ke re ke a mo Ngifuna indoda jwetsa hore yami. mama o mpitsitse, Ngiyangena but la. still ha di kene Ngifuna indoda tsa ka. yami. So I think ke Hey, tema ya ka e fellang. Ngifuna indoda yami. Ke buile le mama Suka. mo monyako, ha hona ntho tsa ka tsa Ngifuna di indoda yami. kenang. So ha hona ntho e Hey, tlo mo phuma thusang kimi. ka yona. Ngifuna indoda yami. My sis. Uzoyithola phi indoda yakho? Ngizothola khona la. Akho indoda yakho. Ngifuna umyeni wami. Mi, thatha isipoti sakho. Ngithi ngifuna umyeni wami. Hey! Ngifuna umyeni wami. Isipoti sakho. Ngicela wena. Ubani? Uzomthola phi? Lalo. Uzomthola Lalo kababa. Uzomthola phi? Ngicela uvule umnyango. Lokho kulokuvale. Ngizokwenza wena, ngizokuphinda. Ngifuna umshaka lo mtshana. Ngizokuphinda. Ngifuna umshaka lo mtshana. Ngizokuphinda. Ay, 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 Amehlo ay, family. Mina Batho ngizokuphinda ba baholo, amehlo. I'll see you the next episode. If lona o na le mathata a sona, o ska lebalela go ngolle ke ska le ke blue ntjwetse. Mara mamela batho ba baholo, kopa le ska ngolla. Ubani oletha amakhamera? Because Ubani ke oletha ngolletse ke amakhamera? motho o moholo, so ke thusa jwang why wena motho o ngolletseng o sa batle ho mamela? Since ke fihlile mo, ha hona ntho ba batlang ho e mamela, ba lwana, ba etsa eng? But ke tla tla se ba le right hore mama o nwele ho jwang, I can understand. Ke tla tla ke tlo zama ho solve ena, hobane abuti nkare ke yena motho o kgonang ho understand. Ke tla tlo bua le yena hore at least yena le kene mosadi wa hae ba tlohe mo, hobane no ha hona ntho ke tlo e etsang. La bona batho ba baholo. Ai. Ifa. Mara motho o moholo. Aningivuleleni la. Vula. Vula. Ngicela ungiyeke bhuti. Uyahlupha nangumfazi. Vula. Umfazi wakho lo. Yes, myeni wami lo. Gucci, Ngicela uvule. Gucci. Ngicela sihambe please. Ngicela uvule. Ngicela nihambe. Sisi. Asibize ngamakhamera Sisi, thina. ngicela sihambe please. Ngicela nihambe. Yeah, asihambe, asihambe nami no Gucci. Uyehlisa umoya please. Let's go. Ngeke ngifuna umyeni wami. Ngiyeva ngifuna umyeni wami. Ndumiso konje ubhuti bani? Ngithi ngifuna umyeni wami Ntando. Ngicela ukuthi simthathe nje siphume naye ukuthi. Ngicela umyeni wami. Ngicela umyeni wami. Hayi, thina uzovula. Ngicela Ngizovula. umyeni wami ngeke. Simthathe my sis. Ngeke ngicela umyeni wami. Thatha, thatha. Ngeke ngicela umyeni wami. Bhuti wami. Bhuti wami, lalela ngoba kube ngathi umuntu okhambulana. Ngicela ukwenza so. Ngicela ukubuya kahle kusasa. Ya, ngicela ukubuya kahle kusasa. Asikisi, Hayi, mama wena ukwatetse because nana if wa bona tseba ho tla wa ka mona ne ke mona ke batho ba bangata mane ke batla ho tsebisa. The more ke kgona ho attenda case ya hao, it simply means not because of ke attenda because of ke borehile or ke sa batle. Ke ngollwa ke batho ba bangata. Ke ngollwa ke batho ba bangata ba nang le mathata. And then nna ha ke tla ho wena, ke tla o tlo o thusa because of ke etsa ntho e ke e ratang, wa understand? Le MC e tshwantseng ke e etse hore ke tlo o thusa. But if le lwana ke tlile ho wena, ke batla ho thusa, ha hona ntho e ke tlo e etsang. Abuti Thando, ha re so, ausi sentsane wa bona moya wa yo eme. Ke kopa motla le ena late-nyana, ke bue le wena. Ke kopa mama be le side-eng, ke tlo kgona ho jwetsa hore at least try ho etsa something. So, my brother, ke utlwile something. Yebo sisi wami. Ausi o re ngwana o hlokafetse. Yebo, ake sashonelwa umntwana. Na shonelwa umntwana? Yebo. Ngenxa yokuthi kwenzakalani? No, unkosikazi bekasesibhedlela, bam-admit-ile esibhedlela. So kwayenzakalani, uye wanibamba Hayi wena uyarasa. Yena mchithela kahle kahle. Uthethe unyana. Manje bekephethwe Ngimchithele, i-stress so- mina yori asimazi. Mara mama bathong wena mara. Oh, asikisi. Asikisi. Ene wa tsheya motho o moholo, wa tseba mara ke eng? Ah, oh sengithule. Bhuti wami uyabona le relation, that's why ngithi kumele sikhulume, kumele nihambe nama-counseling nani nani or u-decide ukuthi bona no manala kopana jwang, batho ba baholo shebang menwana. Batho. Or like o mo chisitse seng tho dlala bona. Abuhlungu. So otherwise if ngizokhona ukuthi Abuhlungu. ba make sure ukuthi bayahlala nani ama-counsel abone, but if babona ukuthi lento ayikho nizokhona ukuthi nihlukane. Kwenzeka ukuthi Usele ushade ole Nomsa. umuntu and uthole ha monyetse motho o still ha le mathe. Wa understand? Yebo, Ka sisi. mo wa bona, I think tshwanetse o ipatlele pleke my brother. O tle ka o tjhaka heno mo o tla dula le mosadi wa hao hantle. Yebo sisi wami, hayi ke ngiyakuva. A lo mmolaya, o lo mmolaya. Mara another thing akuforce then skitsho uthanda Hayi, this time ulo Mara bayokubulala this kukithi time. lana ngikwazi ukuthi ngingahamba la ngishiye umama. So manje ma uthandana nabantu Indlu kababa ke, cabanga. Cabanga. No sisi wami, ndenza iphutha. Hayi, siyaphuma wena, inkinga yakho yini? Ukuthi umuntu asukamela kushaya. Siyaphuma. Abuse. Yazi ngizokhuluma kahle bhuti wami, ithi ngihambe nawe Malapha sisi, egate. sobuya ngizokhuluma nawe kahle. Malapha egate. Batho ba baholo ai nna tsela ka e fella Malapha mo, ke egate. kopa o tsamayang he. Kobane ke iye, mama nngwelletse, mama ba tlo cooperate, ha ba tlo etsa next, mama nngwelletse, mara ke ena hape o tshelang petrol. Yo ke kgathetse batho ba baholo, bona e case e ke qetang ho tila ka yona today. Ha ke soka ke feela ntho e so hore, yo, kante hantlentle ho etsahala ntho e so. Ke besane ka tjho, ka kgato etsahala ntho e so. Ke le rata kaofela batho ba bona se next episode. E re ke nke my sisi mole ke bone hore etsahalang, ke tlo kgutla ke tlo bua le my brother because yo, yes baby.